uJoshua chapter 5 verse 2. Isihloko abantwana bakwa-Israyeli. Verse 2. Ngaleso sikhathi uJehova wathi kuJoshua, zenzele omese bensenetsha, ubuye usoke abantwana bakwa-Israyeli okwesibili. Verse 3. uJoshua wazenzela omese bensenetsha, wabasika abantwana bakwa-Israyeli edulini lamajwabu. Verse 4. Nasi isizathu uJoshua abasoka ngaso. Bonke abantu abaphuma eGibhithe ababengabesilisa, onke amadoda epi bafa ehlane ngasendleleni sebephumile eGibhithe. Verse 5. Ngokuba bonke abantu abaphuma babesokiwe, kepha bonke abantu abazalwa ehlane ngasendleleni ekuphumeni kwabo eGibhithe babengasokanga. Verse 6. Ngokuba abantwana bakwa-Israyeli bahamba iminyaka engamashumi 45 saze saphela isizwe sonke, yiwo amadoda epi aphuma eGibhithe, lokhu engalalelanga izwi likaJehova, afunga kuwo uJehova ukuthi akayikwabonisa izwe uJehova alifungela oyise, ethi uyakusinika lona, izwe elivame ubisi nezinyosi. Verse 7. Abantwana bawo abavusa esikhundleni sawo, bona uJoshua wabasoka, ngokuba babengabasokile, lokhu bengasokanga endleleni. Verse 8. Kwathi sebeqedile ukusoka abantu bonke, bahlala ezindaweni zabo eKamu baze baphola. Verse 9. uJehova wayesethi kuJoshua, namuhla ngilethulile kini ihlazo laseGibhithe. Ngalokho igama laleyo ndawo lathiwa iGiligali kuze kube namuhla. Amen. Ngisazosho isihloko abazalwane, ngicela obe sakhumsasha isihloko omunye angivulele ngicela angivulele ngoba seRoma, bese Roma 2 afunda isihloko bese kuthi verse 28 no 29. Isihloko abazalwane esikhona kule ndaba sithi isitha sithola ithuba kumzalwane uma enobuhlungu noma esebuhlungwini. Isitha sithola ithuba kumzalwane uma enobuhlungu noma esebuhlungwini. Ala ngifundela ukuba seRoma 2 verse 28 to 29. AbaseRoma chapter 2 verse 28. Isihloko, ukusoka kufanele kube ngokusoka kwenhliziyo. Verse 28. Ngokuba umJuda kakusiye onguye ngokubonwayo, nokusoka akusikho okubonwa enyameni. Verse 29. Kodwa umJuda yilowo onguye ngaphakathi, nokusoka ngokwenhliziyo, ngokomoya kungengegama, okutuswa kahle kungaveli kubantu kepha kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngicela ukubuyela ngale kuJoshua 5 egameni likaJesu la esifunde khona ekuqaleni. Isihloko sakhona sithi abantwana bakaNkulunkulu, abantwana bakwa-Israyeli bayasokwa. Amen. Uma ke ufunda le ndaba lithi izwi kaNkulunkulu base besokwa ngokwesibili egameni likaJesu. Kuthiwa ababephuma eGibhithe babephume behambe besokiwe bephuma eGibhithe. Kodwa ngenxa yokude bendlela base beyaphela endleleni, okuthiwa kwangamadoda empi aseyafa endleleni. Amen. Okusho ukuthi ababezalwa endleleni yibo labasebesokwa ngokwesibili manje egameni likaJesu. Amen. Kuthiwa ke uJoshua akazenzele omese bensenesha
sengeja ukuze ezosoka laba ababephume abangaphumanga eGibhithe noma laba abatholakala endleleni egameni likaJesu kushuthi amadoda ephi ayengasekho. Amen. Sokusokwa manje abayi egameni likaJesu. Ngale kwaba seRoma bengenzela sibone ukuthi uzothi omunye wasesifundela ukusoka manje kusoka kubaleke ngani. Amen. Kodwa ngale kwaba seRoma kuyaveza ukuthi akusesi ukusoka kwenyama kodwa sokusoka kwenhliziyo egameni likaJesu. Sokusoka ngithi nabaza sokusoka inhliziyo ngoba uma ngihamba ngithi mina ngisokile amaJuda ayenokuthi wona yiwakholayo ezimthetho ngoba wona asokile kodwa ekhona owenza umthetho kaNkulunkulu engasokile. Okusho ukuthi ke ukusoka nangasoki akusho lutho. Amen. Okubalekile ukugcina umyalo kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Uthi ke uverse 4 nasi izathu uJoshua abasoka ngaso bonke abantu abaphuma eGibhithe ababengabesilisa onke amadoda ephi bafa ehlane ngasendleleni sebephumile eGibhithe. Uverse 5 ngokuba bonke abantu abaphuma babesokile kepha bonke abantu abazalwa ehlane ngasendleleni ekuphumeni kwabo eGibhithe babengasokanga. Amen. Ngokuba abantwana bakaIsrayeli bahamba iminyaka engama45 saze saphela isizwe sonke. Yiwo amadoda ephi aphuma eGibhithe lokhu engalelanga izwi kaJehova afunga kuJehova ukuthi akuyikuwabonisa izwe uJehova alifungela oyise ethi uyakusinika lona izwe elivame ubisi nenyosi. Amen. Uverse 6 lo uverse 7 abantwana bawo abavusa esikhundleni sawo bona uJoshua wabasoka ngokuba babengasokile lokhu bengabangasokanga endleleni. Uverse 8 kwathi sebeqedile ukusoka abantu bonke bahlala eindaweni zabo eKami baze baphola. Ngesikhathi beqeda ukusoka bahlala eindaweni zabo baze baphola. Amen. Isihloko sithi isithi asithola ithuba kumzalwane uma enobuhlungu noma esebuhlungwini. Amen. Uma ke ubuka le ndaba ukuthi bahlala eKami baze baphola ke kwavuka enhlizweni yami ukuthi kukhona ukuthi umzalwane engakapholi. Amen. Uma ubuka la babesowa. Amen. Akusikho ukuthi wayelimaza yena noma wayenikezwe umzalwane kodwa babesowa. Amen. Thwake bathi akuthi mawusoka uyalimala kuba buhlungu. Ngibonile ke bazalwane izingane ezisokile ekhaya ngikhona bengiyibuka behlala endlini zingaphumi. Isizathu ukuthi zisokiwe. Amen. Ngikhuluma ngento eseke ngayibona ngoba mhlawumbe bathi bengaze ngiyibone izingane eseyisoka manje ngabe ngikhuluma ngento engicabanga ukuthi yenzeka kanjalo ngingakaze ngize ngiyibone. Bezihlala endlini kuze kuphole. Amen. Manje ukuvukile enhlizweni yami ukuthi kunento ehamba yenzeka endleleni kumzalwane ukuthi umzalwane noma esenobuhlungu ebuza ubuhlungu. Amen. Akakwazi ukusho ukuthi ubuhlungu ngiyabuza ngisesebuhlungwini. Amen. Egameni likaJesu umzalwane wenza wonke umsebenzi noma wenza wonke umsebenzi kaNkulunkulu noma ngabe yimuphi kodwa esenobuhlungu. Amen. Angithi umzalwane mayeshumela enobuhlungu ushumayela ubuhlungu bakhe. Amen. Kwavuka nje enhlizweni yami ukuthi kwesinye isikhathi ungathi makuthiwa awuzodumisa mamtshali Khumalo mamtshali Khumalo afika khandi. Amen. Angithi kuthiwa asithwasane nemthwalo umzalwane isikhathi ekhala ezodumisa nebandla liyakhala. Amen. Kodwa ibandla lazi mamtshali akakhaliswa yindumiso. Umamtshali ukhaliswa ubuhlungu obusenhlizweni yakhe. Amen. Akakhaliswa ukudumisa uNkulunkulu akakhaliswa uNkulunkulu ubuhle bukaNkulunkulu kodwa uthe makuthiwa akazodumiswa kwavuka ubuhlungu enhlizweni yakhe. Amen. Egameni likaJesu kwavuka enhlizweni yami ukuthi abazalwane bahamba besaba endleleni. Amen. Sihamba sisaba endleleni sisaba sisaba ukuthi uma kuthiwa wenza umsebenzi othile usaba ukuthi cha ngisenobuhlungu kusebuhlungu la. Amen. Egameni likaJesu angikwazi ukwenza lo msebenzi ngoba kusebuhlungu. Amen. Egameni likaJesu akushiyo ukuthi phuma uhambe ungamkhonzi uNkulunkulu egameni likaJesu kodwa uyahlala phansi uphole egameni likaJesu. Amen. Ingakho omunye umzalwane umuze ethi sengathi ngake ngihlale ngithule akusikho ukuthi uthule kodwa ufuna ukuphola. Amen. Egameni likaJesu uyabuza ubuhlungu kodwa inkinga yakhe ufuna ukuphola kodwa manje omunye azathi ngicela ukuhlala ekhaya ngingaye enkonzweni ngoba uma engangafika enkonzweni uzothiwa yenza la umsebenzi uyesaba ukuthi uyaxolisa.
abaningi bazalwane ngenze kuyingaze wena ungenzeka futhi ulinyazo egameni lika Jesu. Amen. Manje uma uhamba endleleni usebenza ulimele uyejwayela ukuthi njalo ngizokwenza ngoba vele ngihlezi ngikwenza ngikwenza vele ngilimele ngikwenza nginje. Amen. Egameni lika Jesu ungabusasha noma mzalwane ukuthi lolu ugibe nami lungibambile njengoba ngikhuluma labazalwane nami lethi ibambile. Amen. Angeke ukwazi ukusizakala ngeke izothiwa ena uhlanya ofaka uthayi awukwazi ukusiza ngoba phela uhlanganele luyihambele luphila ungazi ukuthi umuntu uyagula. Amen. Ungamsiza kanjani umuntu ungamboni ukuthi uyagula ungaveli ukuthi uyagula. Amen. Egameni lika Jesu uyabona inhliziyo yakho ukuthi uyazi sihamba sesaba endleleni ngisaba ukuthi uma nje yathi mama umthetho mama ngilo wenze nathi inkonzo uyosiphathela umnikelo ngisaba ukuthi cha mama ngeke ngikwazi kusekhona la ngahambi khona kahle akusike usengiwile kodwa khona la ngahambi khona kahle. Amen. Ngiyesaba ngisaba ukuthi kuzothola umzalwane lokholo omncane ngoba ngixolisile. Amen. Kuwavuka nasenhlizweni yakho ukuthi kwesinye isikhathi umzalwane uyalimala anyazo mama kaMlungu. Amen. Umzalwane athula ngasho ukuthi mama Mlungu limazini. Amen. Usaba ukuthi umama Mlungu uzothi nje awusengazanyazo yobala lolu ngoba bazali khona into yakhona ukuthi ena ubuhlungu buzwa umnikazi wakho. Amen. Awukwazi ukubuza ubuhlungu besibolo bakho mhlawumbe usucomela nomunye ethi awubengazanyazo yobala njeni. Amen. Kodwa umzalwane ebeqhubeka elimala ethule engasho ukuthi uyalimala ngiphinde mina yalithela ngelinye ilanga ngoba umzalwane uthemba ngisho wathi ukuyihlekisa. Amen. Ezama ukumziba sengiyayiphinda futhi ngelinye ilanga uyaqhubeka futhi umzalwane akasho ukuthi ngaba Mlungu uyalimala ngoba kunalolu hlobo lwabazalwane oluthi mina ngedlula kumuntu eshengadlulanga abazalwane athi nje umzalwane mina ngiyadlula nje umuntu anginankinga lento eshiwo ayishilo kimi mina kahle kahle ngiyadlula kumuntu esho umuntu ebuhlungu engabe udlulile kulesi simo. Amen. Egameni lika Jesu engabe udlulile kulesi simo ebese yaphola. Amen. Egameni lika Jesu kufanele ukuthi kwesinye isikhathi umzalwane mhlawumbe ngiyamdlalisa. Amen. Uma ngidlalise ngento ongayithandi shona ukuthi cha mina lokho ngidlalisa ngakho angikuthandi akusho ukuthi lokho sesixabene ngoba phela uthawu uyithandi lento khona abazalwane ezenkulu ufuna ukuyenza abazalwane banganakekela abazalwane labo. Amen. Egameni lika Jesu qonda nje abazalwane ukuvezela ukuthi uma umzalwane engayithandi nathi singabazalwane sisebenza ndawonye umsebenzi awuqhubeki kahle uma kukhona umzalwane ozolimaza nje abanye abazalwane unganakeki nalo linyazwayo nje athula. Amen. Uthola ukuthi lo limazayo akaboni ukuthi uyalimaza kodwa wena olinyazwayo uyabona ukuthi uyalimala ebese uyathula. Kanti mhlawumbe lo mzalwane olimazayo uzothi mawusho bese kusizakala nabanye lento ngeke asayenza nakwabanye ngoba phela singabazalwane abazalwane ngicabanga khona umzalwane ngathi mase ngishilo mina ukuthi umzalwane lokhu okushilo kimi angithandanga noma angithandi aqhubeka suke ima yokwenza komunye futhi akusesiye umzalwane egameni lika Jesu. Uthi ke lo mzalwane umzalwane sijole nokudlala naye sixoxe nje noma sixoxe into eyiningi naye lo mzalwane bese sithi ke nomunye umzalwane ungazi ukuthi wamthola umuntu sisho lo mzalwane siyahleka sijabulile sithi hey ungazi ukuthi wamthola umuntu sisho lo mzalwane. Amen. Ebese siya eyasiyeka nje bese sithi mase sizobathathu ebese sithi lento lengishilo angithandi ukuthi ena lithena sengathi ungazi ukuthi wamthola umuntu ngoba uma iziwa ngabanye abantu noma iziwa ngabazalwane bazobuza kanti lo mzalwane unjani. Ngithi niyazwa bazalwane angithi lo mzalwane uyishilo lento sayizwa sayibuka kuze bemanje sezwana naka akuxabanisi ukusho ukuthi lokho okushilo mzalwane angithandanga. Amen. Egameni lika Jesu kunokuthi ukuyekelele kuze kube kuningi uyabona umzalwane oyekelela izinto zize zibe ningi kuye uthi mase iphuma ziphumele engakana ngoithemba. Amen. Yenza into encane acishe ukuyibulala ingane athi akayibulalela ukuthi yiyo ebonileyo uyibulalela ukuthi mama Mlungu kudala engilimaza ngithule kodwa sekuzophumela enganeni egameni lika Jesu. Lithi izwi kaNkulunkulu wena hlale kabi uphole uzuphola musukujaha ukusebenza ungapholile musukujaha ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu uze ukuthi wena awupholile usaba incebo yenkosi ukuthi izothi angenza umsebenzi manje ngokwesaba ukusho ukuthi cha baba ngiyaxolisa. Amen. Ngoba abazalwane abaningi balimala kanjalo beqhubeka belimala ngenxa yokuthi bayasaba egameni lika Jesu. Amen. Umzalwane umbambile nje ugibe olumbambile ngathi lumlimazile vele uvele ulimele. Amen.
uma ezoshumayela la ushumayela ngalethe emlimazileyo. Amen. Ibandla ngaze likhohlwe ukuthi yena ukhuthaza ibandla lokuphela. Kanti lithi izwi kaNkulunkulu ngoba waseRoma likhuluma ngokuthi wena oshumaza abanye awusizakali. Akusikho phela ukuthi ukushumayela kwakho uzosiza abazalwane wena ungasizakeli. Umzalwane athi umzalwane idawa ngeze ubone ubuso kaNkulunkulu eshebanjiwe. Ngeke vele simbone liyasizakala ibandla. Mina ngiyasizakala angisizakali. Athi ngeze ubone ubuso ukuphila phakathi ngeze ubone. Amen. Aphinda athi amasela angeke ubone ubuso kaNkulunkulu. Amasela eshaphethela ipena azobhala ngalo le pulpit kuyilo ipena kusilolelaphi. Uyaziwa nje ukuthi vele unesandla lapho kudlule khona yena udlula athatha into ethile. Amen. Kodwa uma aqinise la athi amasela angeke ubone ubuso wezulu. Usho kumaphi amasela? Akasho umzalwane ukuthi lezi zinto lendlela ekhuluma ngazo bazalwane zingaphi. Mina khona into engikholwa yiyo ukuthi uma umzalwane ehlezi phansi noma ngabe uthatha ngiyafakaza noma uthatha ngiyashumayela uma ngeke ngathi lokhu nami kungibambile asikho nesidingo sokuthi uzosukuma ibandla likhuleke. Bakhona nje abazalwane bakukhulekela ukuthi uNkulunkulu wami menzani lo mzalwane miyekise lezi zinto ngoba uyasho ukuthi zimbambile zilungile kuye. Amen. Lizobona kanjani ibandla yona inceke yenkosi izobona kanjani lo mzalwane ubambekile. Ubhajwe lapha abhajwe khona ngoba phela ashumayela ngayo ushumayela ngento wena ungazukhola ukuthi yena into ebambe yena. Angithi vele uzophuma la aqhubeke lapha begcine khona. Angithi phela vele uhlezi eshumayela lento engayeki uhlezi eshumayela vele eyimalela. Akalindanga waphona. Amen. Kunendaba ngeyokhozi lebazalwane engiyizwe nami. Ithi kaNkulunkulu le ndaba yokhozi angithi nawe uyazokhozi lunezipho ezinde lunomlomo omude. Amen. Kuthiwa uma selibona ukuthi akusabambi kahle ngalezi zinto nangalomlomo akusabambi kahle kuthiwa luyahamba luye emaweni luyohlala khona emaweni. Uma lifika emaweni lufika luyengcothula luyingcothula inzipho luyingcothula umlomo aluthi qeda ungcothula bese liyaphuma seloba alikwazi ukubamba lingena inzipho futhi alikwazi ukubamba linezipho ezincane. Ufanele ulinde ukhozi izipho zizezinde lukwazi ukubamba. Amen. Okusho ukuthi ke kusukubanjiswa ukuthi wena akavuma ubamba. Amen. Khona ke enye nje nomama bayakwenza ngoba bukasho bazalwane nixolelele. Kuthiwa abantu abasha bonke abeze phambili bangixolele nabo ukuthi ngenze ezenkulu ngabo. Amen. Nami indawo engahlala kuyo kakhulu leyo. Amen. Angisesiye umama manje. Kuthiwa abantu abasha abeze phambili bonke. Amen. Angithi ngilimele mina. Awekho umzalwane owazi ukuthi ngilimele. Angizokuhlala phansi akasali phansi lo mzalwane elimele. Ngesithi ngilimele ukhulelo. Akasali phansi. Uyasukuma. Izathu usukuyiswa ukuthi uyesaba. Usaba ukuthi ubesala uzothiwani. Amen. Angithi akwazi umuntu. Futhi akazatshele umuntu. Ukathi mhlawumbe uzothola kuthiwa abasuka abantu abasha asala ukuthi bakhona mhlawumbe omama bazi ukuthi vele unenkinga. Wazi ukuthi mayesala kuzothetha ukuthi usaleleni. Amen. Akusethi ngokukhuleka kuningi ukulimala. Amen. Othotho uyayihlobongela vele. Kodwa makuthiwa abantu abasha beze phambili uyasukuma naye. Amen. Akasukunyiswa ukuthi uyathanda ukuya phambili. Usukunyiswa ukusaba ukuthi yena akashilo uyasaba ukusho ukuthi yena cha ngeke ngikwazi ukuya phambili. Amen. Ingakho nje omunye angithi kufanele uhlale ukhona uhlale enkonzweni ayakuthiwa hlale ekhaya. Athi omunye ngcono vele ngiyidlalele ekhaya angingayi enkonzweni. Ngiyasaba ngisaba ukusho ukuthi mina ngimele. Ngisaba ukusho ukuthi ngizele ilonda. Ngithi bengichazela ngisaqala ukuthi lezi ilonda akusizi ilonda zokuthi wena uyilimaze wena ezinye kuyenzeka ulinyazwe kwenzeke kube isimo esikwehleleyo. Ake sithi nje mhlawumbe ufele. Amen. Egameni lika Jesu. Ekhaya ngiyenzeka ke bazalwane mndeni wakwaKhumani. Amen. Ukuthi uhlezi nje ufele. Amen. Uthetha amacala. Angithi usukulimele. Baphinde futhi baphinde bazokuthethisa amacala. Okushithi elimaleni kwami baphinde futhi baletha okunye ukulimala. Amen. Akusekho ukuphola egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela abazalwane ke sivule khona indaba engayibuka uIsaiah 1 verse 6. Omunye ngacela angivulele kuLuka 10
Uthi la ku 13 34 verse 30 kuLuka verse 34 to 36. Isaiah chapter 1 verse 6. Isihloko ukusolwa kwesizwe sakwaJuda. Verse 6. Kusukela ematheni onyawo kuze kube sekhanda akukho okuphelele ngamanxeba nje nemivimbo nemidwa emisha akukhanywanga ubomvu akuboshwanga akuthanjiswanga ngamafutha. Ngale kuLuka 10 verse 34 to 36. Verse 34. Wayabuye babopha amanxeba akhe ewathenga ngamafutha newayini. 36. Wamkhwelisa esilwaneni sakhe babusa endlini yezihambi wamgcina. Verse 35. Ngamomuso wakhipha odaneriyu ababili wabanika umninindlu wathi kuye mgcine nalokho okwelekelayo ngiya kukubuyisela kuwe ekubuyeni kwami. Verse 36. Ngumuphi ngokubona kwakho kulaba bathathu owaba ngumakhelwane wakhe owatheleka phakathi kwezigcwelegcwele na? Bengisakhuluma abazalo ukuthi mhlawumbe ngifele noma ke ngabe kuthiwa kuphela isihlobo sami ngoba nami izinto ngeke ngikhuluma ngazo izinto engiyibone nami ehlotsheni zami egameni likaJesu ukuthi ke angithi phela usafelwe noma usahanjele. Amen. Ngalesi sikhathi kufanele ukuthi uboshwe amanxeba. Amen. Kodwa amanxeba angaboshwa kunalokho amanxeba athunuko. Amen. Egameni likaJesu uyathunukala phela manje ngoba mawuzothetha icala usafela uyathungana. Amen. Egameni likaJesu kunalokho ungabe nje bayafika bakududuze badlule egameni likaJesu bese kuthi mase kudlulileke ukufa bese beyabuya uma ukhonta bebengisola ngayo ukuthi kodwa no 1 no 2 no 3 wawuro. Uthi kuIsaiah ke kusukela ematheni onyawo kuze kube sekhanda akukho okupheleleyo ngamanxeba nje nemivimbo nemidwa emisha akukhanywanga ubomvu akuboshwanga akuthanjiswanga ngamafutha. Amen. Egameni likaJesu angithi vele uma umzali usebenza vele ulimele unamanxeba bazalwane. Amen. Okuthi lamanxeba lana agcina amanye vele senobomvu buya ukuthi linani lelo nxeba lelo bazalwane. Amanxeba kuthiwa amanxeba awagezwanga wenziwanga luthola amanxeba kuthiwa kusukela ekhanda ngithi vele ngeke ukuthi ulimele kube khona ezinye indawo ojabule ngazo ngoba vele ulimele. Amen. Egameni likaJesu kuthiwa ke kusukela ekhanda onyaweni kuze kuyofika ekhanda amanxeba odwa. Angithi wena amanxeba ngoba phela kade ukwenza konke amanxeba ekhona wena lamanxeba kwazi umuzwaveza ukuthi unamanxeba. Lamanxeba awaziwa. Amen. Kwesinye isikhathi lamanxeba ayaziwa. Amen. Egameni likaJesu noma ukuthi ayaziwa kufanele ngaba ayaboshwa. Amen. Kodwa angaboshwa. Amen. Kufanele usebenze unamanxeba. Amen. Uwe kusezandleni zakho mzalwane ukuthi cha niyaxolisa mina ngisezi ubuhlungu lamanxeba enginawo egameni likaJesu. Khona abazalwane engiyinakeke egameni likaJesu ukuthi uma umzalwane egula noma kunesimo nesibehlela ekhaya ubosha kuthiwa kufiwe noma kuthiwa kwenzakaleni. Amen. Akekho ongadinga ibandla. Akekho futhi ongadinga ukuthi bekhona babuculu kuleyo ndawo. Amen. Umuzi umzalwane ethi ukhona uNkulunkulu meye ubaba kwenzeka engasafikanga kufike nje abazalwane ababili athi ukhona mina uNkulunkulu ngiyamethemba ngiyamazi esho bazalwane ebuhlungu alasho kusho ukuthi cha nibuhlungu ukuthi iceke inkosi ayibangizavela. Amen. Egameni likaJesu angithi abantu abuhleze nje uyihambela nawo kanti kubuya vele ukuthi ubuhlungu ngabe leyo nto isilungisekile. So kuyazi ukuthi uyabona nje ubani bangayo uzolimala ngempela umzalwane. Omunye umzalwane ulimala zathi angisayi nje enkonzweni. Uzothiwa ebandleni uzothiwa vele bengakhona. Ekhona nje sindisiwe kodwa ngenxa yobuhlungu abuzwayo athi cha angisayi enkonzweni. Lento uyizwa mayisiqondene nawe mzalwane ukuthi ikanti ibuhlungu kanje bekuthi umzalwane uyakhala nje kanti ibuhlungu
kanti futhi vele nobuhlungu vele buziwa umnikazi wabo egameni lika Jesu awukwazi ukuzwela ubuhlungu uma kubuhlungu bami usukuzwelana nami ebuhlungwini bami kodwa ubuhlungu busebuya inhliziyo awubazi egameni lika Jesu manje ke bazalwane eyami indaba ithi nje hlala uziphole ungavumi ukusebenza ulimele egameni lika Jesu amen ngale kuLuka ngithandele indaba yomSamariya onesihawu lithi zikaNkulunkulu kwakukhona umuntu owayesuka eJerusalema eJerikho lithi zikaNkulunkulu mabe sebemshaye bamshiya umndondo kuthiwa abantu ababedlula babemgwemela kuthiwa wegenyela umshaya ngabazalwane abaphristi omlevi kodwa babemgwemela bemshiya kanjani wafika lo mSamariya onesihawu azangafika abuza ukuthi ulinyazwe ubani wafika wabopha amanqeba amen wamthatha wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini eyihambi amen mayemsendlini eyihambi wafika wamgcina wathi mayisekhokha ngithandele leyo bazali wathi mayisekhokha wasephinda futhi esemshiya wathi ngigcinela yena akasho ukuthi ngoba phela usulashiwe sukuma manje uhamba amen wathi ngigcinela yena umgcina ngoba usebuhlungwini awukwazi ukuthi uqede kwasebuhlungwini usiyasebenza khona ke omnye lapha ekhaya udokotela wayephukile udadewethu ephukile athi engakakhokho ukhona izinto wabuya ngathi udokotela akazi unyawo luvuvukele cela ungalibeki phansi lolu nyawo kufanele uhambe emoyeni lungabekwa phansi amen ngiyayibona lo nto ukuthi ungalibeki phansi ukuthi phela ngumzalwane kodwa kusekhona ubuhlungu umzalwane angazenzisi ngathi ubuhlungu abusekho ngoba esaba ukusho ukuthi cha kubuhlungu bazalwane ngoba phela sisendleleni siyahamba uzohamba nje nobuhlungu kwazi ukuthi uzongcwetshwa umzalwane kanti bongasese umzalwane namabili nje elimele amen egameni lika Jesu enenzondo engakho konke umzalwane esebuhlungwini kwazi ukuthi umzalwane uyesaba ubulawa nje uyesaba ngoba phela uyaphola uyakwazi ukuthi umzalwane osumtshela ukuthi lento le angithandi uyaphola nomzalwane lo obebuhlungu uyaphola ngoba useshilo ukuthi cha lokho angikuthandi udlule kahle ukuthi esibeni obhekene naso dlula kahle egameni lika Jesu isitha sithola ithuba kumzalwane uma enobuhlungu bekune indaba ke engale kuGenesis 34 la okhunywa khona ngokuthi uDina oniwa uShekemi amen uma esebonile uShekemi kuthiwa bayabuya nomndeni wakuShekemi bazothi manje kubokaDina sicela asale sethathu abe umakoti uDina uvume lo mndeni avume ubaba kaDina ukuthi kulungile maye esho kanjani ukuthi sokufanele amthathe abe umakoti wakhe kanti kubafowabo kaDina kubuhlungu bafihla lobo buhlungu ukuthi kubuhlungu abangakuveza ukuthi kubuhlungu amen base bethi hayi uyazi into ukuze sikwazi ukuthi nina simsikanselane nani thina sisokile nina nisokile nina hamba liyosoka ukuze sizokwazi ukanselana amen bahamba laba bahamba ngenjabulo ukuthi sezothola umakoti bahamba bayosoka bababalela izinsuku kuthiwa ngosuku lwesithathu besasokile base bayafika bayabahlasela ngesikhathi bebahlasela ayikhulunywa indaba ukuthi kwaliwa awukwazi ukulwa usenobuhlungu awungeke uzule unobuhlungu akhulunywa ukuthi la kwaliwa babahlasela bababulala isizathu babe nobuhlungu amen isitha singena kalula sithola ithuba kumzalwane uma esenobuhlungu indaba yami ke bazalwane bithi ke hlala uze uphole hlale enkaba uze uphole egameni lika Jesu ngiyabonga amen